mefone ngicathi uma usezamhle bakhe umfowethu uyaphila ukukhumbula ukuthi ukithi njalo wena manje uboshala umfonele fone thina balapha ngoba wena awungabi nalo ikini manje wena uhlala kithi njalo baba omncane befone yakhethe nengikhumbuza ukuthi wena uhlala kithi ngoba uhlala kithi ubosiza nalo bakinike obazalayo ukuthi bakwakhele ikini kusho ukuthi laba kini uzokwazi ukuthi bagcine baphile bakhe umuzi osonekini njengamanje usenaki kunekithi wena ngabe nalini ikini angaze ezwathi ngisho izwala Amen. kusho ukuthi yonke into engenza lapha ekhaya angabe yona yami yaphi ngoba bomncane ngokhona bona uma kuthiwa kunezinto ezimphathe kabi vele walelulu ufike bazothetha ngoba ngihlezi kuphi kubo ngithatha umakoti ngabeka kuphi kubo ayinalungelo kwenza ngoba ikubo Amen. Sekuqala ukuthi ngibe namandla uma izingane zingakhele zakhe ini umuzi nami ngisho umuzi aninayo ikini yazothi ngisho Amen. ukuze uNkulunkulu akusise dlula ukuthi uma wakho akakhulisanga kahle vele ngizokhulumela nje ngendlela phansi dlula ukuthi uma wakho akakhulisanga kahle dlula ukuthi ubaba wakho uyaphuza dlula ukuthi wena ukhule uhlupheke wena manje ngoba ususebenza manje sabazama kusona duze nawe ngoba unotho uma ufuna uNkulunkulu akusise iba ngathi umuntu uyisilima ngathi awuboni Amen. bonke abantu bahlaniphile bayabona namhlanje yakhala Amen. ukuze inkosi kusise susa iqondo ukuthi izothini kodwa ithi uNkulunkulu emkhonza uthini Amen. ukuze ubuseke buseka ekhayeni ukuze ubuseke ekhaya lomoya kwinkinga ukuthi umuntu athenge inkomo kodwa engenaso isibaya kwinkinga ukuthi umuntu alukele ukuthi sengathi ngaphumelela ngibe nemali kodwa engazi uzoyidla ekuphi uzoyichitha nje uzoyidla nabantu abarongo ngoba akanalo ini ikhaya futhi akashayelwa umthetho ekhaya yonke into ephethe iyophela ezandleni ngoba ishayela ini umthetho kodwa bakhona abazanela Amen. baningi abantu abakhonzayo kodwa enomona beyakhonza benomona beyakhonza bayicabangela bona beyakhonza izinto zokuba lo muntu ayinyuke phezulu kunalo kuyabhasha njengomuntu ongenalutho Amen. nikhona kodwa la Amen. ngiyacela ngoba ngibona ukukhuluma ngathi awumthini ukuthi kodwa nesikukhuluma mfundisi asisukuthini kodwa wena Kodwa lezi zinto ekhona mfundisi. lesi sekukhuluma mfundisi wena asukuthinta yini Azekuthinta. Namazengithinta. kunabantu ngiyakhuluma kwenye indawo athi kunemizi ilambe ibulawe indlala belambe ekhaya kunabantwana abawu5 ngophela amasuku abayinkinga njalo engayifuna kuyincoma kene nalona ingane zakhe embili nalona ingane zakhe embili yona kuneyodwa useza neyodwa ke lo nangizosho ngithi Amen. uma sebethola imali yabathe esibonelelo evela ithatha imali yakhe oyithengele into ukulungisa ekhanda ebese ethengele ingane yakhe ekhohlise ngeyogathi nama chips ebese eqhubeka ethengele ithami yakhe ekhaya ukudla kunjani akukho ekugcineni iyakhala ingane ifuna ini ukudla sewukhuluma noma nomama noma umuntu omdala obonekayo uthi mama kathi ayikho indlela singabula khona ukudla basenjani sidle kodwa hayi ngoba imali engazayiphethe iphathile kodwa ayasibona isidingo sokuthenga i10 kg ye-rice noma yempuphu ingene ekhaya ngoba usekhona umama usekhona ugogo usekhona ubaba kunabantu abangaphumeleli empilweni ngoba bengafuni ukuhlanganyela ekhaya Amen. akuphinde futhi uzolahla ngithi Amen. kunabantu uma ungabheka isikhathi ufuna basebenza phezulu kodwa bafinyelele phezulu abafuni ukuhlanganyela ekhaya ngithi ekhaya uqala Amen.
nisenama